Jesus. uJesu ukhulume nge-good manager ngelinye ilanga wakhuluma futhi nge-manager embi eyayisaphaza. Mhlawumbe inkinga yethu enkulu eyongambeka uNkulunkulu abe the first one. Ngicela ukubuza, mase kuthiwa mhlambe ake sibe neqiniso, bangakho abantu uma beyenza ibudget kwi-budget yakhe ekhona indawo ethi imali kaNkulunkulu? Umuntu mfundisi wami mphathi ohlele angisabingelelanga uyosuka ngelinye ilanga unganginikezi haleluya. Uma ngabe umuntu eno 30 rand, ngikhuluma ngane yesikole manje, mhlawumbe ufundayo uno 30 rand, mhlawumbe usevasithi mhlawumbe usemqashweni uno 30 rand ukuthi uthenge isinkwa ubese uyabala ukuthi izinkwa ezi2 mhlawumbe u50 rand isinkwa. Nangizokuzalana, that is not about how much you earn, it's about how you manage what you have. It's not about the big title you have. It's about that title uNkulunkulu akunikeza noma bincane kangakanani ukuthi uyisebenzisa kangakanani. Now wena uthanda isikwe simhlophe kodwa lo 30 rand and kunosuku lwangesonto kumele kunikele. Uyingane esikole, angifuni ukukhuluma ngabasebenzi abazothi sifuna imali zabo nemoto zabo ezinhle. But kulo 30 rand ubungasithenga isikwe simhlophe ezimbili liphela isonto lezi zislayisile. Kodwa umuntu onenhliziyo kaNkulunkulu angakwazi, mfundisi wami, baba wami, ukuthi athi ngingene esifam mhlawumbe ngithola zona lezi singasikiwe, mhlawumbe sona su12 rand, ngiyosikisa lapha. Hayi ukuthi I'm qualified ukuthola esinjani, but inkinga yami ukuthi bengithola lesi sisikiwe ibudget kaNkulunkulu ayisekho. Uzambuza omunye ukuthi yini uhlupheka kakhulu yini wathenga isinkwa esingaslayiswanga osilayisela sona. Inkinga yami ukuthi kunebudget yomunye umuntu. Inkinga yami ukuthi I'm a good steward yaloko engiphathisiwe. Lo 30 rand ngiphathisile kuthiwa mangisebenze ngakho lokho enginikezwe khona, because he's coming. Uma efubuya uzobuza ukuthi accountant awumuzwa uJesu ekhuluma nabafundi bakhe ngilana kunendaba athi nena akhuthazela nami, ngakho ke nami sengaba nani because nasenjani nikhuthazele kanye nami emsebenzini wenkosi. Inkosi ithambe uSmartman ukubenza into ethize, kodwa wena uthenjiwe emazulwini ukuphakamisa izandla zikaSibani ukuze akwazi ukuyenza. Jesus. Awuzwakala imithi Esther nathi uMordecai manqaba lesizo lakho ungasithenga isikwa sakhe simhlophe sika 15 rand onganikeli, kodwa usizo lethu liyovela kwenye indawo bese uyahlupheka wena. Ake singakuthathi ngale ndlela esho ngayo uMordecai.
Kodwa sithatha ukuthi you will stand before Christ. Hayi ngoba ezokufaka esogweni. But you will stand ku-account ngemali akunikeza nangezinsiza okwakumele ukuthi ngabe usize ngazo. Webazalwane, uyazi kunomuntu ohola u20,000 angalifaki ibandla. Uma ebank eyofuna iloan, bambuza basebank ukuthi usinikeze ama-expenditures akho. Awashe wonke ama-expenditures akhe. But there is no God there. Do you know what there is no God there? Ufishwe khona uyofuna isikweleti. Hallelujah. Uyithola imoto ibhenki liyazivela ukuthi you owe God nothing. Unomuzi but ibhenki liyazi ukuthi le mali yakho you owe nobody else anything. Babalile ngalendlela batshele. Usuke uye esikoleni uyofaka ingane esikoleni sabantu abahola 30,000 wena uhola u20. You are stretching your budget in such a manner that uzohlela ukhala ingane yakho beyingafunda kulesi sikole because of the pride, because of the luring spirits. Akutshela ukuthi ingayi kulesi ayiye kulesi esizodala ukuthi ube sebandleni kodwa uhlela ukhala. Awukhalisa ukuthi umthandaza awukho, awukhalisa ukuthi izwi alikho, ukhalisa ukuthi you never budgeted for God. Ubungayithenga imoto encane. Inkinga yethu sinenkinga yabantu ukuthi abantu bazothini kusebenza kule ndawo. Kungcono ngabe ngemoto phezulu kodwa phambi kaNkulunkulu kungabi nalutho. Kulokuthi ngabe ngequid kodwa ngazi ukuthi uNkulunkulu ukhona kwibudget. Sizo account ingakho Jesu ethi bekelelani phezulu. Musana ukubekelela parallel. But into yenu mayiye phezulu. La kungani khona umuntu nakwa. Kukhona abantu abathandazela ingane zabo ukuthi asiyithole imisebenzi. Kanti bathatha imali kaSimakade. Bafundisa ingane zabo ezikoleni eziphezulu. Abesehlehle Simakade. Bathi ngifuna ukubona ukuthi umtsalo wakho namandla akho azoyenzela yini iprogress ingane yakho. No, ingoba bengiyithanda bengifuna ukuthi ibe right. Yebo, do you think ukuthi uNkulunkulu akayithandi ingane yakho kunawe? God loves ingane yakho even more. Because when you shona ngelinye ilanga uNkulunkulu asale ayigcina ungekho. Are you a steward? A good steward? Uma sekuthiwa sibeka ama-payslip ethu la nenhlanhla esiba nayo somewhere, how much is working for advance at the kingdom? Angikhulumi ukondla mhlawumbe usibanibani, ngikhuluma to advance the kingdom. Ake siphumeke emalini ngoba abantu bazothi mhlawumbe sikhuluma ngemali kakhulu.